siyabadinga obaba bakhulile, hayi obaba badala, abazokwazi ukusilekelela ekutheni-ke uma kuthiwa kuzolotsholwa ingane isithole umshado, bakwazi ukuthi kwabakhona abaphilayo beqondise ukuthi le mali okanye lezi nkomo ezizocela isihlobo esihle yokwenza, ngoba ey'ndaweni ey'ningi kuya-investwa manje, ku-investwa ngey'ngane, ku-investwa ngani? Ukuthi umanje kuke kwathathwa le ngane yami sengiyoba nokuthi angithi yabona. Kufanele-ke thina esihambe sibuze, sincela ulwazi, esikutholayo iy'mpendulo ey'chazayo singayigodi yabona, sidlulisele abantu abakhulile abazokwazi ukuba nesibindi sokuthi bayitshale leyo nto, ngoba uma kuzolotsholwa lawo malobolo kwakwaziwa ukuthi ezinye zey'nkomo lapho zizophatha umcimbi, zizophathani umcimbi wayo leyo ngane esilotsholwa. Kukhathalelekile ukuthi ukhuliswe kuphi, kukhathalelekile ukuthi ulotsholwe kuphi. Angizami ukulungisa kodwa ngizama ukuqwashisa ukuthi eminye imishado igcina isibhunti ingabikho, eminye igcina isiba khona ngendlela e-wrong, agcina umkhwenyane esezwela umakoti, egcine nayo umakoti ngoba uyasebenza eselekelela umkhwenyane ukuthi ayishadise. Angithi yabona, ngoba sekunamahlazo ukuthi-ke iy'nkomo seyisebenzisekile. Angithi yabona, manje obaba abakhulile-ke fanele basisize ukuthi-ke basilekelele, bayikhulume lezi zinto ukuthi kubaluleke ngani ukuthi ma elotsholwa umakoti imali okanye iy'nkomo zibekwe. Angithi yabona, kubonakale-ke uma sekudlula umshado ukuthi kulezo nkomo kwasala kanjani, ngoba kukhona into abantu abangayinaki. Yabona, ayikazi yenzeke futhi ayivamile ukwenzeka le nto yokuthi hayi sizovala leya mbobo kuzothi uma sekusondela umshado silungise. Umshado unengilosi yawo. Lo muntu olotsholwayo usuke ezanyelwe abantu abathize ukuthi athole lo mshado. Uma kungenzeka isebenziseke le mali okanye lezi nkomo, bayacunuka labo bantu badube. Yingakho uthathe eminye imishado igcine ingabanga khona, noma isikhona isiyenzeka wrong ngoba suke sekubolekwa imali ukuthi kube khona umshado. Abaningi bangena emshadweni sebeney'kweletu ngoba basuke sebengene komashonisa bezama ukuthola imali yokuthi benzeni, baqhuba umshado, kanti bikhona. Yingakho kwakubukwa manje, akusabukwa ukuthi uma kuzolotsholwa iy'ndleko ayisabhekwa, akucatshangwa ngey'ndleko ezoba khona uma sekushada, sekubukwa iy'ndleko ezaba khona uma kwenziwa iy'tethizi, bese kubheka ukuthi zizovalwa kanjani lezo ndleko, hhayi iy'ndleko zomshado. Manje siyawacela kobaba abakhulile ukuthi bangenelele ekutheni, ngoba kunabantu abahluphekile manje, ungacabanga ukuthi bajabulile emshadweni kanti hayi imishado yabo ingoba sekwaduba bayiphethe ngenxa yokuthi abenziwanga ukulungisa. Angithi yabona, singasabi ukukhuluma ngalezi zinto uma thina sembulelwa zona, siyitshale kubantu ukuthi ibalulekile ukulungisa, ngoba imishado eminingi about 80% iy'kweletu, kusakhokhwa iy'kweletu zemishado eyakhandeka. Njengoba ngikhuluma nawe nje, abaningi manje njengoba ngikhuluma nawe basakhokha iy'kweletu. Umbuzo wami uthi yini amalobolo emali? Ikhona into ekuthiwa amalobolo emali. Indaba iqala lapho uma kuzolotsholwa bese kuthiwa amalobolo emali. Iy'nkomo azikaze zibe imali. Angeke uzothi iy'nkomo zemali, inkomo yemali kanjani? Ngoba iy'nkomo ezoboya nje, kodwa ma yiconvertwa-ke ishintshwa kuthiwa ezemali, zibikwa kanjani ukuthi cha laba abantu abakhipha ngiy'nkomo bakhipha imali? Zendlalwa kanjani ngokwey'gaba zakhona? Ngoba zigcina ingalingani. Yake yaba khona yini inkomo ka-1,000 rand? Enjani inkomo ka-1,000 rand? Noma inkonyane elisaphuma esweni sikanini, ngiyawaza we-500 rand ebhunwini mina. Kodwa yiphi inkomo ka-2,000 rand ongayithola inkomo phela ka-2,000 rand? Shuthi sikhohlisa idlozi, sikhothisani ngengane yalo, bese kuthiwa inkomo makuthiwa, ake ngithi kuthiwa-ke inkomo-ke ziyabalwa-ke zifika ku6, bese kuthiwa inkomo ngayinye yemali u3,000. Malini leyo? 18,000. Uma kulotshelwe ngo-18,000 sebefuna umshado abakamkhonyana,
yena ezotholakala ngo-18,000. Inguphi umshado ozophuma u-18,000? Ngoba uzobeza abantu bethi manizoyibiza ngomlomo, bethi iyadura manizoyibiza nithi u-80,000. Awubaleki inkomo eziwu-9 makuthulo tshela inkomo eziwu-9. Malini inkomo? Ngoba inkomo sekwabo 18,000 manje. Sekwabo 16,000.